Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha usekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo, uphinde uciphize i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ivideo uthole i-notification, and then ngokushesha uzobe usuyakhikha kuleyo notification, ungena kwivideo uyayibuka. Le iZiku Trend TV la esisuke-ke sikulethela-ke indaba ey'suke zisematheni usuku nosuku. Ingaza kwethu kunevideo engikuphathele yona, ngithe mangiyibuka ngathi cha ngeke ngingayishare nami la kule platform, ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu abangawasebenzisi kakhulu lawa amanye ama-social network, kodwa abantu abastikhe kakhulu ku-YouTube. Nayi ivideo le ekangizwe Mchunu eculela someone, ngingazi-ke noma uculela uPhakela Umthakathi, since uPhakela Umthakathi after ukuhlangana nomongameli sibonile ukuthi i-volume yama-post kaPhakela Umthakathi agqugquzela ukuthi abantu bokufika abahambe, sibonile ukuthi ithe ukwehla. Ungenzeka ukuthi ungizwe Mchunu uyicule le ngoma le ngaleso sikhathi leso. Ngaza kwethu nayi le video le ngizokudlalela yona, ngithe mangiqeda ukuhleka engathi nami ngeke ngabahlekisi ngala ku-YouTube. Uma ungayithandanga ivideo ungixolele, ngane kwethu ungixolele. Nayi le video le ngizoyidlala njengamanje. It's been a long day without you, my friend. Nani, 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 nani. See you again. Hey, see you again. See you again. Hey, Nkosi. Hey. Ya, ngaza kwethu thembe ukuthi ivideo niyibonile, iqhawe licula. Make sure ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe ku-channel bafethu. Namhlanje indaba anginazo, kodwa bafethu ngiyayithanda indlela uPhakela Umthakathi, indlela ayihandlisha ngayo le situation ekhona njengamanje. Sokhumbula ukuthi ebuThange ubekade solwa accused ngokuthi njengoba wayihlangene nomengameli wayekade oyokwamukela imali, insolo zisho njalo, kusho umlungisi. Inkinga kaMancinza Zondi Bonondaba, something like that. Simbonile-ke ukuthi ube ne-briefing la afiseke iy'nsolo zokuthi uPhakela Umthakathi wamukela imali engako-3 million ku-president. Nathi bathola u-1.5 million before i-briefing, then after i-briefing eyayenza uPhakela Umthakathi workshop baphinde banikezwa-ke i-balance ka-1.5 million. uPhakela Umthakathi ukhombisa ukuba strong, inhlonipho nokuzehlisa, nangendlela nje evezayo ukuthi lo muntu uphuma ekhaya elinjani. Mhlambe makuthiwa umunye umuntu accused ngalezi insolo lezi, ngabe mhlambe nawo sebuyisele ngenhlamba, but uPhakela Umthakathi ngimbona cool, but into njengamanje agxile kuyona ukuthi aqhubeke nomshikashika wokuthi abantu bokuhamba abanganawo amaphepha abasishiye. Yes, khona angifuni uqamba amanga, nami i-tone ike yathi ukwehla after ukuhlangana nomongameli, kodwa-ke enginotisayo njengamanje ukuthi usebuyile egemini, usaphusha wona lowo mshikashika wokuthi abantu bokufika abanganawo amaphepha abahambe. Ningizimu Afrika, ngibonge ithuba, ngibonge ukuthi nibukile ivideo. Asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.